Ngisazi noma isichitho lento noma ibhadi uthe nje mebuka esibuka nje sonke babhemu wavela wabona ukuthi nangu umuntu oyisele 6 months bafuthu ngibeka imali ngibekela lela wash Hayi mina lokho kungathi ukuguga kabi. Unenhliziyo Hayi akasizwe. Unenhliziyo Akasazi ukuthi isidikselo saliphi ibhodwe thina akasiboni thobo. hayi ngcono mandla ngcono Hayi. Sathona. yebo baba Umuntu omthetho. Ngiyawusabona. kungcono kanithola niphelele nonke la ngoba namhlanje nizothatha i-lie detector test njengamanje Ima kodwa sikhona isidingo sayo yonke lento. Angithi ubaba security lo ufikile la. Wapequlula ikhwama zethu wangathola lutho. Kanti ufuna size senze njani Nkosi yami ukuze ubone ukuthi le mali asiyazi. Hayi. angitsheni ngoMantshingelani kuyacaca ukuthi noMantshingelani usebenze nesela hayi ke phakathi kwenu hayi bo ma asiyazi imali yakho Nkosi yami baphoyisa asiyazi imali yakhe Oh. Yawena uzosho lokho nazi specialist isona esosho ukuthi niyayazi imali yami noma cha uyabona nje abantu babona bobabili baye officeini lami nizobizwa ngamunye uyabona maningena ngali ningesileyitayela zenicount nihlakaniphile ngifuna ukulala namhlanje ngazi ukuthi ubani leli sela enjonje imali yami Saze sakubona kokhweza ikade emthini yezwa. Hey kuningi. Isibisa ukuthi umjaji usithatha shobani. Wena udlale nomngane wami wena, best friend wami. Uleratument nothing. Ngakutshela nawe yakwazi lokho. Ibisho yonke into kumina, shobani, yonke into. Uyazi buhlungu ngabe uzona phaya. Ovela unendaba. Awunendazi. She was a moment of weakness. She was a moment of weakness. Leratu plus. Mina ngithithe lapha wena angazi ngithithe mina kuwena. Ngesikhathi ubhizule emakhaya ukalivanta namadoda abantu mina ngangena uleratu. Angazi ngithithe. Awash. Lenje bele ireason yenza ukuthi wena ungiphusha wena. Cha, not the first time. Cha, yes, the first time. The minute ufike emakhaya wena wangabe usayingena indaba yami wena. Mina ngilindile ukuthi ubuye sikhulume sixoxe silungise izinto kanti cha umuntu ubhizi amadoda abantu emakhaya. Inkinga yakho na kahle kahle. Angikhenye ngento engayenza shobani. Kodwa awukwazi lokungijisa singijisela amaphutha ami nami ngomuntu. Amaphutha. Amaphutha ani? Uzethu mina ngimazi yakana amaphutha. Uzethu ngimazi uma ifuna into